Zazi-Afrika kubingelela umlungu uthi wayegode phansi naphezulu, inkunzi ejame enhlanu nosuku kwadungeka iziziba, usolwazi ongafundile, indoda emnyama esehlathini elimnyama. Abaningi basadideka namanje ukuthi mlungu usho ukuthini uma uthi ulimi noma i-language esiyikhulumayo ibalulekile. Uma ungayazi i-language yakho noma ulimi lwakho, uqhele kakhulu noma ukude kakhulu kunokuthi wazi umlando wakho. Ya, kunjalo. Ulimi lwakho ilona eliyoba umkhombandlela noma umhlahlandlela wokuthi wazi indabuko yakho nomlando wakho. Njengamanje ngizokucela uye laphaya emshinini wakho wezobuchwepheshe noma ikhompyutha, kungenzeka noma ifoni, ufike ubhale noma uthayiphe igama elithi Manzala, ya, Manzala, ya. Uzobona lapho ushaya u-enter, umshini wakho uzokuyisa endaweni yaseGibhithe, ya, ichibi leli selibizwa ngokuthi Manzala, kodwa kwakuligama lasendulo laseGibhithe, njengoba siye sasho ukuthi inzalamizi yaseGibhithe kwakuMitsrayim, Misiri, MSR. Siyazi bebengawasebenzisi ama-vowels noma onkamisa ezweni laseGibhithe, ngakho-ke u-MSR lo bungafaka uthi Musuru noma uthi Masara noma uthi Moso, Masoro noma uthi Masere, ya, amagama asebenza olimini lwesintu esilikhulumayo njengamanje leli, ngoba leli lithi Masara ilapho kuthathelwe khona leli lithi Manzala, ya, amanzala lawo, izwe elibizwa ngokhokhokazi walo noma inzalamizi yalo uMisrayim, MSR, uManzala, ya. So ke kungakho ke manje uzothola leli gama lingasetshenziswa ngokuthi Musulu, igama elingaphumeli egameni elithi umZulu, njengoba sazi u-R, umthetho wolimi lwesintu, u-R kwesinye isikhathi uyaba u-L, kwesinye isikhathi u-R abe u-D noma abe u-T. So ke leli gama lingathi Msuthu, Msuthu, ya, kungakho kukhona isizwe sabaSuthu njengamanje, umZulu noma lithi Msuthu kuseselwe egameni elithi MSR, uManzala, uMisrayim, umZulu, ya. Kwesinye isikhathi kungathiwa Musoro, ya, u-R mayeba u-L kuthiwa Mzolo, ya, amaZolo, ya, inzalo kaMitsrayim, MSR, uManzala, ya, noma kungathiwa amanzotho noma amazotho, ya. So kukhona isizwe samanzotho njengamanje, abanye lapho besithakazela bazibiza ngoMzotho, sisithola imvamisa eMpumankulu, ya. Kodwa ke asikho lapho njengamanje, kumane kodwa kubufakazi bokuthi ulimu lungakunikeza umkhombandlela nomhlahlandlela womlando wakho. So leli lithi Manzala, kungakho uzothola manje silisebenzisa nasolimini lwethu lwesintu. Kunegama elithi Madala, oMandala, oMadala la. Igama elithi Madala lisho ancient one, ya, umuntu omdala, ya. So ke ubani lo ancient one noma umuntu omdala ekukhulunywa ngaye? Kukhulunywa ngoManzala, ya. So igama lisuselwe igama elithi Manzala, Manda, Madala, kubhekiselwa kukhokhokazi, noma singathi inzalamizi yesigaba sesizwe sakwantu noma sabantu, ya. So ingakho uzothola kukhona manje kudabuka igama elithi umzali, ya, ngoba umzali umuntu odabula abantu, ya. So ke umzali uye ekudabuka kuyena umuntu, ya. So ke ingakho manje sekusebenza leli gama elithi umuntu odabula umuntu, umzali, a parent noma a parent, ya. So ke thina i-parent yethu noma umdabuli wethu noma umzali wethu kwakuwuMandala esekuqanjwe ngaleli gama elithi umzali ukuthi uMitsrayim umSulu ya uNtu esiye sakhuluma ngaye kakhulu kule podcast yethu ya. So ke kungakho ke uma uzothola ngokuhamba kwesikhathi leli gama liloku livela, uzokhumbula uDlamini ukuqala kuthiwa uMatalatala, uMazala zala ya, kususelwa kuleli gama elithi uMadala ya, kubhekiselwa an ancient one, umzali noma umdabuli wohlanga lwesintu ya. Siyazi uDlamini uqala uNcube, imfene abaye bamazi kanjalo, abaye bathi uNgcobo, abaye bathi uBhamula ya, kuthiwa uMatalatala, kususelwa kuleli gama elithi Manzala ya. So ke kungakho uzothola kukhona nezibongo ezithi mazisithakazela zibhekisela emlandweni wokudabuka kwazo, zingamanzalankozi ya. Siyalelisa inkozi lisho ama-falcons, eliphinde kubhekiselwe kubantu abaphethe ama-kings ya. So ke amakhosi lawa adabuka eManzala, amanzalankosi ya, Manzalankosi zinkosi eziqhamuka eManzala, kephi eManzala iseGibhithe ya, igama eliqanjwe ngokhokho wabo okuwukuthi uMusulu, uManzala, uMitsrayim ya. So ke ulimi lolu lisinikeza ukujiya komlando wethu njengohlanga lwesintu. So ke uma uzobuyela olimini lwakho uzokwazi ukuthola umlando wakho. Kodwa sigcine kuphela kuleli gama elithi Manzala, awuphinde futhi uye emshinini wakho ufike ubhale igama elithi Memphis ya. Memphis ngokolwimi olukhulunywayo njengamanje eGibhithe abanayo incazelo eqondile yaleli gama elithi Memphis, kodwa thina njengohlanga lwesintu siyalazi leli gama lidabuke kanjani. Njengoba kuthiwa ise-Memphis, siyazi ukuthi i-Falcon tribe noma isizwe samakhosi besibuye saziwe ngokuthi abantu bakwaSiziba laba, amaMbethi ya, kuze kube yinamhlanje sinaso isizwe samaMbethi. So leli lithi Memphis lidabuke igama elithi Membethi ya, amaMbethi, pool of water. Njengoba leli lithi Manzala libhekisela kwi-lake, pool of water elaphaya ezwenikazi laseGibhithe. Siyazi ke ukuthi bebesondele kakhulu emfuleni kazi omkhulu walapha eGibhithe, waseGibhithe kuthiwa iNayile ya. So ke uzobona leli gama elithi amaMbethi uma sisebenzisa umthetho wolimi lwesintu, siyazi u-B ubuya bo-V, so amaMvethi lawa ya. So ingakho uzothola kukhona izibongo zakoVezi njengamanje, okuyigama elibuye lisho i-cobra, inyoka lekuthiwa imfezi. Kungani singabhekisela kuleli gama elithi imfezi? Uzokhumbula amakhosi aseGibhithe abefaka umqhele noma i-crown, bese iba nemfezi lapha ngaphambili, kwesinye isikhathi ibe nezimfezi ezimbili. So lo mqhele ubumelela umfula waseGibhithe iNayile, efika ihlukane kabili bese iyakochitha olwandle lwaseMediterra noma Mediterranean Sea ya. So ke inkosi yaseGibhithe nje bisuke ifake lo mqhele obese uba namakhanda amabili ezinyoka, ubemelela umfula waseGibhithe obekuyiwona obuphethe ukuphila kwaseGibhithe, ngoba lapho betshala bebenisela ngawo umfula lo waseNayili, bese isizwe siyakwazi ukudla. So ke izizwe zamaMvezi lezi, Memphis, amaMbezi, pool of water, bese belelwa ngoba umfula kwesinye isikhathi bangasebenzisa ubuzombe zombe benyoka befanekisela umfula. So kungakho-ke manje befaka i-crown enezinyoka ezimbili, izimfezi ya. So leli gama elithi mfezi lwaleya nyoka lisuselwe egameni elithi mbezi, elisho i-pool of water, elifanekisela imfula iNayile, njengoba amakhosi aseGibhithe abephethe iGibhithe iyonkana, bese kuthi umfula lo iNayile imelele impilo ezwenikazi laseGibhithe ya. Kwalona leli gama elithi imfula iNayile bamane balihlenekezela ngenxa yokuthi bebengakwazi ukukhuluma. Akhuluma ulimi obelikhulunywa abantu baseGibhithe. Kahle kahle leli gama elithi Nile libhekisela egameni elibhekisela kuwona loya mfula oseGibhithe. Kwathiwa imvula inile. Ya, isemvula inile. Amanzi abeba maningi. Leli gama elithi imvula, amanzi ehla phezulu bese ethi mayifika phansi enze loya mfula waseGibhithe ugcwale. So kungakho leli gama elithi imvula nelithi imfula lisho into eyodwa, amanzi. So imvula inile leyana, ikwanile, ya, imanzi namaningi ngenxa yokuthi imvula inile. So-ke ngenxa yokuthi abakwazi ukukhuluma lolu limi lwesintu esilikhulumayo nesiliqondayo thina lapha, siyazi leli gama elithi Nile liqhamuka egameni elisho imvula inile, ikwanile laphayana. So-ke uyazi u-I kwesinye isikhathi thina sithi E, bese kuthi ezinye izizwe zithi u-I. Ya, Nile ikwamvula inile, ikwanile, ya, umfula olapha ezwenikazi lase-Afrika, eGibhithe yasendulo. Kodwa-ke sidlule kuleli lithi Memphis amambithi, siye egameni, uphinde uthayiphe elinye igama lapho emshinini wakho wobuchwepheshe elithi Saqqara. Ya, S A double Q A R A, iseSaqqara. Ya, igama leli belibhekiselwa endaweni lapho khona bekuthunwa amakhosi aseGibhithe. Ya, indawo le, it's a burial site yamakhosi aseGibhithe. So ke leli gama elithi Saqqara, siyazi igama esilisebenzisayo olimini lwesintu isesiyakhala, siyakhala, place of mourning, indawo yokulila la khona lapho inkosi ikhotheme bese ifike iyofihlwa khona laphayana. So ke bese kuqhuma isililo ngenxa yokuthi abantu besuke bephatheke kabi, so isesiyakhala. Kodwa bona bathi iSaqqara le. Uzothola kukhona ngisho nendawo yokuthuna lapho kwathunwa khona inkosi yakhona, ekuyona kuthiwa yakha iphiramidi yokuqala lapha eGibhithe, kuthiwa uJose. Ya, uJose, D J O S E R, basho kanjalo nje ngama. Kodwa siyazi leli gama lisho uJuwatse. Ya, uzokhumbula abaningi abawulandelayo umlando wethu lapha kaMlando Matrix bayazi lapho sikhuluma ngoJuwatse sisuke sikhuluma ngobani? ULangade, ya, umJuwate, uMswati. So leli gama elithi Mswati igama elisukela lapho egameni lasendulo, amakhosi kuze kube manje aqanjwe ngaleli gama. Khona bazibiza ngoLangade, abaye bathi bangoMswati, abaye bathi bangoJuwande, oNdwandwe, abaye bathi bangoMudetswa, ya, Mthethwa nalo lisho ukuthi ngoLangade. So amakhosi kusukela lapha koFaro basendulo bebebizwa ngalo leli gama. So kungakho kuthiwa lo Faro waseGibhithe kwakuJuza, uJuwathe. Ya, abazi bakuqonda ukuthini abantu abahlala khona njengamanje, nabanye bayaqhubeka bevukubula bemba kuze kube manje befuna umlando waseGibhithe. Kodwa iqiniso, thina akudingeki sivukule ngoba loya mlando usolimini lwethu. Ulimi obelukhulunywa laphana ilolu limi esilikhulumayo njengabantu njengamanje. Ya, kwalona leli gama elithi Egypt, uma uzozwa kuthiwa lisuselwe egameni elalibizwa amaGreek, bethi Hikupta noma Ikapta. Siyazi kune idol yaseGibhithe ekuthiwa uPtah, abaye babhekisele kuyona kuthiwa unkulunkulukazi wakhona eGibhithe kwakuthiwa uPtah. Kodwa kahle kahle mase sibuyela olimweni lwethu njengesintu, silaleli lithi Ptah lisuselwe egameni elithi ikavutha, ikavutha, ikalanga, ya, iselangeni. So kungakho amaRoma athi mayefika kuleli, ngenxa yokuthi indawo yelanga le, bathi ise-Africa, sunny place. Ya, so ikavutha kwagcina sekuthiwa ikaptha, ikabutha, Gibhithe. Ya, so ke kususelwa kuleli gama elithi ikaptha, ikavutha, ikalanga. Ya, so ngenxa yokuthi bona bakwazi ukubiza lamagama bathi ikabutha la, ikabutha, iGibhithe, Egypt. Ya, sekusebenza njengegama elisetshenziswa njengama kuthiwa i-Egypt, iGibhithe, kodwa ikaptha, ikavutha. ikalanga. Njengoba sazi ukuthi uMisiri noma uManzala uye ekudabuka kuyena izizwe zabakalanga. Amalanga lawa okuyizizwe zakwantu esizithola sezizinze noma esezakhele leli eliseningizimu noma elisemazansi ne-Afrika kusukela koKhongo kwehle njalo njalo. Ngisho nezinye izizwe ezisondele ngakhona ngakoSudan uzothola kukhona amaNgwekhulu, amaKikuyu, izizwe zakwantu zonke lezo. Ngakho-ke ulimi lwakho luphethe umlando wakho. Asigcinile la Mzansi ne-Afrika, sisazoqhubeka namanye amagama abesebenza laphana eGibhithe lasendulo esiwasebenzisayo nathi njengamanje njengesizwe sakwantu, kumane kufakazela ukuthi indabuko yethu ilaphaya. Siluzalo lukaMisiri uManzala, MSR, uMsuru, uMsuthu, uMzolo, uMzotho. Ya ya, so ke singamazalankuzi sadabuka le enhla nezwe kwelaseGibhithe. So ke uma uwumazalankosi lapho usisakazela ziningi izibongo, oMbatha, oGumede bazibiza ngomazalankosi, oNdebele ahlobene eduzane kakhulu namatshali. Ya, so ke nabo bangomazalankosi, amanzala, ukhokho uMisiri, uMitsrayim, uMadala, the ancient one. Siyabonga kakhulu Mzansi ne-Afrika.